Asiphinde futhi sibingelele kubabukeli be-Transformation Life. Siyacela ukuthi nikhumbuza ukuthi ni like, ni share, niphinde ningaskip ama ads. Ni like before mhlawumbe uyibuke ivideo yethu. Siyacela ukuthi ulike ngoba ukulike is very much important. At least sifike noma ku-1K so that sikwazi ukuthi sibe uyazi ukuthi sike sibe ne video esithi masikhuluma kuyona uthola ukuthi ama views they are more than 50 but then when it comes to likes they are less than 1K. So lokho kusho ukuthi ani like kunento this thing is very interesting. Angazi noma ngathi it's interesting or angifuna ukusebenzisa leli linye igama kodwa kunento eseyandile nje engingazi noma inkululeko esinayo kakhulu or yini. Kunama video noma kuneyindawo esengike ngayibona nama video la khona ukuthi uma kade ngcwatshwa mhlambe kusengcwatshwa umuntu okade isigebengu gangster. Ema ngikhuluma ngesigebengu ke ngikhuluma ngomuntu ejele ama isebenza abantu abayisenombolweni babizana ngezigebengu. So uma la ngaphandle kade ngcwatshwa umuntu oyi26 or 28 ngiye ngibone bafowethu ngiye ngibone sekuthiwa ke akudedelwe ke manje isebenzi noma kudedelwe akade esebenza nabo beze boxini bezoqobola ebox uqobola ukushaya inombolo kuthiwa bezoqobola phezulu kwebhokisi beshaya inombolo ke besho ukuthi yes indoda kangaka mina ngindoda osibanibani kusho ukuthi njoba bekhulume kulimi lwa phezulu kwebhokisi beshama set beshama up and set benze yonke le yanto abasuke beyenza. Angazi ukuthi lento umuntu angazi kodwa phela uma ngiyaye ngibone kade inkonzo iphethe umfundisi inkonzo iphethe umfundisi nali ibhokisi inkonzo iphethe umfundisi ebese kucelwa ke umfundisi angithi kusuke kuyiprogram naye umfundisi azacela ukuthi naye umfundisi azacela ukuthi ucela insizwa kade ihamba nayo lensizwa uhambo lwazo zizoyivalelisa ngolimi lwakhona bese beza ke legenge inombolo izoqubula phezulu kwebhokisi. Ayinganza ukuthi usemkhulu umsebenzi angisho ukuthi I'm reprimanding certain people. Ngike ngafonelwa insizwa mhlamba ngiqalela ngake ngabhala ngokuthi inombolo inkolo kaSathane. I'm telling you for a fact. Inombolo inkolo kaSathane. Baweshipha umuntu abangamboni, bemweshiphe ngegazi, bemweshiphe ngomphefumulo womuntu. Benza yonke le, benza isodome, benza yonke leyo into egameni lenombolo. So inombolo inkolo kaSathane it has got wonke ama characteristics okuba inkolo kaSathane. And every ngisho isebenzi ziyazi ukuthi inombolo inkolo kaSathane. Kunensizwe ke yangibhalela angazi kube yabonakala umbhalo. Bengizowuveza ke nibone ukuthi ibhalo ukuthini. Okunye ngeke ngikusho ngoba singabalekelwa nangababukeli bethu ngoba lento iqonde kubo nje ngqo. Lensizwa iyangibhalela ibuza ukuthi ngithatha phi imvume yokukhuluma ngomadakeni. Umadakeni ke uNkulunkulu wase26 uNkulunkulu wama26 lana athi ama26 uhlala emva kwemphongo lwesivumelwano umphongo logcwala ngegazi. So mawuyi26 nje usuku usebenzela umadakeni bathi umadakeni ongabonwa ngamehlo. Kuba nezitepisi ke zakhona ama26 kuba nezitepisi zakhona kuze kufike ku SDE itepisi ezinkulu ila khona usuyigunya ekuthiwa lihlala eduze kamadakeni. Usuke usuyigunya elikhulu ke mawusuhlala
eduze kaMadakeni. uMadakeni akabonwa njalo ngamehlo, uhlala ngale komphongolo wesivumelwane. Lo mphongolo ugcwala ngegazi. Ngesikhathi nigwaza abantu nizisebenzi nina emazingeni aphansi, niphakama emajele nigwaza abantu, igazi leli nisuke lichitha ngokwenkolo yama-26 lichitheka lelo gazi lihambe lize liyofika emphongolweni kaMadakeni, ngoba uMadakeni akufanele ome. Ngamanye amazwi ama-26 akufanele kuphela isikhathi eside engalichithile igazi, ngoba uma enze njalo uMadakeni uzolamba noma uzokoma. So makuthiwa uMadakeni omile, kusuke kusho ukuthi more blood is needed, imphefumulo yabantu iyafuneka. Ithi ke lensizwa uyabona utshena abantu ngejele, uxoxela abantu nje ngejele njengoba wenza muhle lo msebenzi. Ithi kodwa uma ukhuluma ngoMadakeni, uMadakeni yena uyakuzwa, ngoba this is evil spirits, bayakuzwa and they can attack you. uMadakeni bengakubulala ngisho ukubulala. Sengithi ke mina kuyona ngeke uMadakeni angibulale mina ngingafa nje ngenye into, hayi ngokuthi ngibulawa uMadakeni, ngoba uMadakeni is a spirit mina engasihloniphi, angisi respect mina, angisihloniphi, kufanele ukuthi asikho kimi. Mina nginasi spirit engithembele kusona ukuthi singahle, ngoba the spirit umoya ukwazi ukulwa nomunye umoya. Mina nginawo umoya uNkulunkulu onguJehova okuyena engithembele kuwona ukuthi ungangisiza. So lo Madakeni nje ngimhlonipha, ngimazi nokuthi uyini. Ithi ke lensizwa no, uMadakeni ukhumbula ukuthi uMadakeni inkolo kaSathane, and akuyena yedwa uMadakeni, ibiza ke namanye amagama, kodwa angifuni ukubeka ngolimi oluzokwenza ukuthi nibaleke ningabe nisasibuka. Ibala ke namanye amagama. So iyachaza ukuthi lento kaMadakeni njengoba ubona izisebenzi nje, ngokwayo ithi uSathane la emhlabeni uyabusa, futhi ukubusa kwakhe ngeke kuze kuphele ngoba abantu bayakuthanda. Abanye uSathane bamkhonza senti bengazi, kodwa beyitshena ukuthi bona bayakhonza, babiza amanye amagama angahlangene nokukhonza uJehova. So bonke labo bantu bakhonza uSathane. So iyangiwonisha ngendlela engiwonisha ngayo, ngiyayitshela ukuthi mina uMadakeni lowo angimniki respect. Futhi mangahle emqondweni wami ngibe nokuthi ish ngempela uMadakeni uzongenza something, engagcina ngenza, ngoba but angimele ngimesabe, ngoba angimrespect lutho kumina. So ke sagcina lapho nalensizwa yabhala kokunye ngithenge ngikusho ke kunini. Mhlawumbe umuntu makuthiwa nje ngiyakusho singakukhuluma eceleni hayi la. So ke ngibuya ke kule ndaba yokuthi uma kade kungcwatshwa ebese kubizwa ama-26 noma ama-28 awazo qobola phezulu kwebhokisi. Sisuke sithini kulo muntu? Angingaze ngife mina, ngazi ngale ukuthi umuntu mayefa ufa kwenzakaleni. Kodwa ngolwazi oluncane enginalo nokuyilona engikholelwa kulona, ngikholwa ukuthi singabantu sizidalwa kaNkulunkulu. uNkulunkulu ogama lakhe linguJehova, and uJehova wayisetha noma wayishaya imithetho yokuthi kufanele siphile kanjani emhlabeni ukuze uma sesifile siphile kanjani. So sisuke sithini kulomuntu oshonile uma silethe igebengu zithathe uqobola zibize igama lomunye uNkulunkulu esazi ukuthi ungaphansi kaSathane? Sisuke sithini kulabo bantu? Sisuke sithi indlela yalomuntu ayibe njani yalomuntu osuke eshonile? Well ke umuntu mayesaphila njengoba ukukholwa kusehlula nje, siphila impilo zethu for sure esizothi basifa singathanda ukuthi siphile naphambili.
senza into eziningi esizothi mase sifile futhi uNkulunkulu wachazayo ukuthi uma sesifile sife sizenza lezi zinto ngeke singene embusweni wakhe. So uma sengifile ngenxa ukuthi ngihlulwe ukukholwa ngalandela imithetho kaJehova kungihlulile lokho ngisaphila. So esikhundleni sokuthi nincenge uJehova ukuthi angihawukele nakho lokhu kuhluleka kwami, still siletha abantu ukuthi bezoqobola phezulu angazi mhlambe kwenza ukuthi sesikhululeke kakhulu ngoba ngeke ngibone noma kushona umuntu obephatha isibhamu kudutshulwa phezulu emoyeni. Kodwa iqiniso ngamunye wethu iqiniso siyalazi ukuthi leyo nto leyo uNkulunkulu ngeke ayithande. Futhi lo muntu osuke eshonile leyo nto leyo ngeke imfake ezulwini. Angikaze ngishona, angilona ikholo elikhulu kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu akahambisani nezinto ezinjalo. Kodwa still siyayenza emalungeni ethi asuke sishile esiwabiza ngesiwathandayo. Ngishawa luvalo mangiyibona le nto beyenza abantu, sengeke ngayibona izinkundla zokuxhumana, sengeke ngayibona futhi live kungcwatshwa umuntu oyisebenzi oyi-26 beyenza engathula ngoba phela ayikho into engisuke ngingayenza. Namanje nje njengoba ngikhuluma hayi ukuthi ngishayele umuntu umthetho, cha sishayele umuntu umthetho, kodwa siyayibuza ukuthi ngempela if si serious ngokuphila impilo uNkulunkulu ayifisayo engenabugebengu engenalutho, sikwenza kanjani ukuthi umuntu mayesefile sibize igebengu zizokwengama ibhokisi lakhe sithi ayizomvalelisa zimcelela indlela enhle ngale language kaSathane? Sikwenza kanjani lokho? Ngoba nayo leyo kuqhumisa ibhanga nalokho ukuthi makushona umuntu obekade engayiphethe kahle bese kubizwa amantombazana anqunu ukuthi azorawunda ibhokisi and all those things. Sizenza kanjani lezo zinto nje? Sizenza kanjani or style mhlambe yithi sisele o ngiyafisa ukuyikhuza le yanto. Ngiyafisa ukuthi sengathi singayibuka njengechilo siyikhahlele ngenyawo zombili ukuthi noma ilunga lomndeni wakho belaziwa ukuthi lisigebengu, belaziwa ukuthi ligangster, belaziwa ukuthi liphatha isibhamu, kodwa uma selishonile ladlula emhlabeni sengathi ngangayivuma lento ukuthi liphekezelwe ngokusemthethweni yinkolo kaSathane, liphekezelwe ngokusemthethweni. Kungcono si under the impression yokuthi lo muntu njoba simcelele ukuhamba okuhle uNkulunkulu ngoJehova sengazi ukuthi imthandazo yethu ingezwakala, kodwa mase sizomcelela ukuhamba okuhle officially manje ngenkolo kaSathane sisho ukuthini? Ngathi mangibhala ngelinye ilanga ngibhala ukuthi inombolo inkolo kaSathane zikhona insizwe zangivumeleza kade ishaya inombolo zathi hayi vele inombolo inkolo kaSathane ububuka ngoba one kumele ube nophawu siyazi ke sake sakhuluma ukuthi mawuyinombolo kufanele ube nophawu stickwe la, it's either ubhala u26 or ubhala ama signs asho ukuthi wena u26 or u28 njengemese, amantombazana anqunu and all those things. Two, kuphilwa ngegazi lapha. Siyazi ukuthi igazi amadimoni alithanda kabi, uSathane ulithanda kabi igazi. Lezo zinto izinto esayitshelwa imithetho kaNkulunkulu ukuthi uSathane uyithanda kabi lezo zinto. Nokunye okuningi okungama similarities between inkolo kaSathane nenqubo yama 26 nama 28. So bengithi angidlule kule ngoba angiyiboni inhle ingane zakwethu, kodwa ke asisho ukuthi siqhubela kuyazi ukuthi at the end of the day abantu abaphethe isinqumo sempilo noma ngempilo yelunga lomndeni selidlulile emhlabeni umndeni walo, thina singasho nje siseceleni, kodwa nje mina ngeke impela ngiyivume ekhaya le yanto. Mhlambe ke ngoba bakhona phela nabadala ekhaya, mhlambe ngicine ngingaphumeleli ekuyinqabeni kwami, kugcine kuphasa igama labadala, kodwa mina ngiyobe ngiwenzile umsebenzi ukuthi lento angiyithandi futhi angiyidingi la ekhaya, ngoba
inkolo kaSathane. Mhlambe ke bese bengihlula ke ngenxa yokuthi bobe bebadala kunami. Kodwa nje elami igama ngibe sengiligezile. Ngiyafisa ukuthi sengathi singayibukela eduze le yanto thina esihlala emalokishini ngoba ngibona kakhulu emalokishini and abayenzayo bayithokozela amagunya la asuke enza inombolo eqobo lenza konke le yanto ayithokozela. It's like kufana nabo labo abadubula ibhamu bakuthokozela le yanto mase ehlisa umuntu bese kukhishwa ibhamu kudutshulwa bakuthokozela. Kodwa uma sizoyibuka ngeso lokuphila nangeso lokukwazi uNkulunkulu ukuthi wathini kithi, ngoba iqiniso limile uNkulunkulu khona ukuba khona kwakhe ukuthi siyehluleka ukulandela imithetho yakhe nama instructions zakhe akusho ukuthi lokho akasekho. Hayi akusho ukuthi akasekho, ukhona. Ithina esihlulekayo ukulandela imithetho nama instructions zakhe. Kodwa ngiyafisa ukuthi lento sengathi singakhuzana siye imbi ngoba kusuke kuphekezela umuntu ngokusemthethweni nimphekezela ngenkolo uJehova angayifuni noma ngenkolo elwisana nenkolo kaJehova. Thank you.